ngibingelele ubaba nendodana kanye nomoya engcwele. Amen. Ngiyanibingelela nonke. Hallelujah. Masishane bathandekayo, sizofunda incwadi kaLuke chapter 1 verse 37. Sizofunda incwadi kaLuke chapter 1 verse 37. Siphinde sifunde Philippians chapter 4 verse 13. Ngizoba mfishane kakhulu bathandekayo. 20 minutes ngiyacabanga iningi kakhulu for mina. Ngizabe sengisukile kulena ndawo. Luke chapter 1 verse 37. Ifunde kangalena ndlela. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Angazi sikhona isikhuba. Hallelujah. Amen. For no word from God will never fail. Ayiphinda baba. For no word from God will ever fail. For no word from God will never fail. Hallelujah. Ungasibusisela izwi nciko. Baba egameni lakhe lingcwele izwi lakho Nkosi owaliphefumulela uNkulunkulu wethu engqweni ngomoya wakho ophilileyo. Baba namhlanje liphilile likhaliphe enhlangothi zombili uNkulunkulu wethu. Phinda ufakaze ngalo Nkosi engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Gcobana namhlanje Baba izindebe zesikhonzo sakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sithembe Nkosi izwi lakho sikholwa yilo uNkulunkulu ngomgcojo wakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Membathe Nkosi namandla, membathe senkosi samandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkosi namandla makube Nkosi ngathi siyaqala Nkosi ukulizwa lelizwi Nkosi ezindlebeni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyalamukela Nkosi ngokukholwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siphumela masishane ku Philippians chapter 4 sifunda uverse 13. Philippians chapter 4 uverse 13. Kulokhu lithi alikho izwi elivela kuNkulunkulu liyakuhluleka. Interpreting from i-translation kaMfundisi uSibanyoni lithi alikho izwi elivela kuNkulunkulu eliyakwahluleka. Because the word is God himself. Amen. Siyafunda masishane Philippians chapter 4 verse 13. Ifunde kangale ndlela. I can do all this through him who gives me strength. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Hallelujah. I just want to encourage the church bathandekayo ukuthi sinamandla ngaye osiqinisayo. Ngoba lithi iBhayibheli according to the book of Luke chapter 10 verse 19 lithi sinikiwe igunya namandla ukunyathela inyoka nofezela. Sinikiwe bathandekayo uma uJesu Kristu emengakithi ngubani ongamelana nathi. Mhlambe amandla sekakuphelele endleleni nethemba selishabalele, but I'm here to encourage you ukuthi sinamandla ngaye osiqinisayo. And alikho nezwi likaNkulunkulu eliyophuma libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Glory be to God. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Bathandekayo, his promises are yes and amen. Lonke izwi elivela kuNkulunkulu linguyebo no amen. Angikhathali ukuthi isimo singakanani, what we are facing through, what we are going through, what we are facing, but his word is yes and amen. Hallelujah. So I want us bathandekayo, as we are going to pray, to speak the word by faith, because his word is yes and amen. Sinamandla ngaye osiqinisayo. Sinamandla ngaye osiqinisayo. Asiqiniswa ngumuntu kodwa siqiniswa nguye. Glory be to God.
I want to encourage you ukuthi lithi iBhayibheli phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Bathandekayo namhlanje siyidwala lakhiwe ibandla phezu kwethu. Fear not, whatever situation that we are facing, fear not and understand that there's power that is resting upon you. Sekukithi to speak the word, to release that power, to release the word, to command the situation, because la mandla sekakhona ngaphakathi kwethu. The moment we accept Jesus Christ as our personal savior, kunamandla bekahlala phezu kwethu ngokuba ungamandla yena ubuqobo lwakhe. Ungamandla yena, ungamandla bathandekayo. Ungamandla njengoba simamkele uJesu Kristu, asikamkelanga uJesu kuphela kodwa samkele namandla. We need to speak the word ngokuba akukho lutho lungenzeke kuNkulunkulu. Ungadawutha konke bathandekayo, but don't doubt his word. Lithi iBhayibheli uma ungathi kulena ntaba wena ntaba phonseka kolwandle ungangabazi konke kuyoyenzeka. Why ezinye izinto singenzeki noma sesikhuleka ingoba siyangabaza. Izwi lakhe bathandekayo alikwazi ukubuyela emuva, alikwazi. Lingawenzanga umsebenzi. Noma ungangabaza kodwa uma izwi seliphumile ngempilo lakho liyoma uze uyekele ukungabaza. Alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Alibuyele bathandekayo. Alibuyele. Lento uNkulunkulu wathi uzoba yiyo lezwi lisamile phezu kwempilo yakho. Alisoze lajika. Even though the situation bathandekayo lingasihlebela sithi awuyilutho kodwa uma izwi lithe utho uyoba yilento izwi likhulumayo. We are not the tail, but we are the head. That says the word. Believe in the word, even though the situation can whisper to you, lithi wena usilutho uyophelela lapha, kodwa khumbula ukuthi izwi lithe. I'm not the tail, I am the head. Asiphili ngesinkwa sodwa kodwa siyaphila nangezwi. We need to remind ourselves, we need to remind our situation. Noma bathandekayo ungafika ukugula okuthizeni kungakanani kodwa kumele sikhumbuze ukugula ukuthi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Siyokhuleka bathandekayo. Akukho kungenzeki. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Lo nkulunkulu esimkhonzayo mfundisi Mnisi yilo nkulunkulu wakwazi ukuhlukanisa ulwandle. Abantwana bakwaIsrael bahamba phakathi kolwandle according to our understanding. Uma la bekunamanzi khona kusuka amanzi kumele kusala udaka, kodwa lo nkulunkulu esimkhonzayo akasalisa udaka, uyaguqula udaka kube umhlabathi owomileyo. Lo nkulunkulu esimkhonzayo bathandekayo uze abe yindlela, ngokuba lo engimkhonzayo uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila. So bathandekayo uma simamkela, we must also understand that sihamba endleleni ekunguye uqobo lwakhe. Abantwana bakwaIsrayeli bahamba phakathi kolwandle, amanzi ngapha amanzi nangapha. La bekumele kube udaka kodwa uNkulunkulu uguqula udaka kube umhlabathi owomileyo. Abantwana bakwaIsrael abahamba odakeni kodwa bahamba emhlabathini owomileyo. I'm here to tell you ukuthi namhlanje njengoba ulwandle solivulekile siyohamba phezu komhlabathi owomileyo. Ngokuba kungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. UNkulunkulu oyenza indlela ehlane la ngahambi inqola khona angahlulwa yini nokuyenza indlela namhlanje. Lo nkulunkulu nguye lo wakhipha amanzi phakathi edwaleni, angahlulwa yini ukuprovide kulesimo esibhekene naso. Lo nkulunkulu esimkhonzayo nguye lo wakwazi ukwehlisa imana to feed abantwana bakwaIsrayeli. Angahlula yini ukwehlisa imana empilweni zethu. Lo nkulunkulu esimkhonzayo nguye lo watshela abantwana bakwaIsrayeli ukuthi uma ningabheka inyoka yethusi niyosinda, kanjalo nathi uma sibheka kuJesu Kristu siyosinda.
asose soniwa lutho bathandekayo. Fear not, fear not, fear not. Angazi sebakuhlebele bakutshela kuthini, kodwa I'm here to bring back that faith to you ukuthi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Lo nkulunkulu bathandekayo, uma isitha sivala lo mnyango lo, uNkulunkulu engimkhonzayo akake ovula lo mnyango lo, uvula umnyango loya. Lo nkulunkulu bathandekayo engimkhonzayo uyakwazi ukuvula umnyango nala nganamnyango khona, ngokuba akukho kwahlula uNkulunkulu. The very same God is the one who said let there be. Namhlanje usengasho nasempilweni zethu ukuthi let there be. Singabantwana bakaNkulunkulu thina. We are the children of God. We are the children of God bathandekayo. We are the sons of God. Mayibongwe inkosi. Ngokuba kukho kungenzeki kuNkulunkulu. Uyamtshela ukuthi wena uyakukhulelwa wena. Wakwazi ukutshela noAbraham ukuthi hayi, angikhathala ukuthi iminyaka indlulile. Noma bangathi indlulile iminyaka, lo nkulunkulu engimkhonzayo bathandeka uyayivula iminyango nala seyivalwe khona. Noma bangathi you are barren, lo nkulunkulu uyakwazi ukukwenza uthwale into enamandla noma bathi wena usazali. Yilo nkulunkulu engimkhonzayo bathandekayo. Yilo nkulunkulu engimkhonzayo. La sebavale khona bathi awusayi kuyophumelela, umndeni wakho siyawuvalela kuma drugs, umndeni wakho siyawuvalela ku alcohol. Lo nkulunkulu engimkhonzayo uvula iminyango ehlane. Noma bangagupha bathandekayo thina siyokuphulula. That is not our job ukuyokuphulula. Thina siyohamba phezu kwemithi kweyiqalekiso esibekiwe phezu kwethu. Siyohamba phezu kwaso. Bathandekayo bayofakaza ngathi bathi ngibona nendoda yesine. Yithi lapho namhlanje nesitha siyosho sifakaze sithi ngibona nendoda yesine ihamba nabo phakathi komlilo. Don't fear the fire that you are facing, ngoba khona ongena nathi akayi kucima lo mlilo, kodwa uyongena nathi yena okwazile ukuvala imlomo yengwinyama, nguye lo ozovala nemlomo yezitha zethu. Asidingi ukuzilwela, asidingi ukuziphendulela, ngoba khona ummeli wethu. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka bathandekayo. Fear not, fear not, fear not. Angikhathali imfundisi imnisi noma bangathi bawakhiphile ama-bribe, ba-bribe ama-position, kodwa thina siyongena babribile njalo. Siyongena sebathembisene nemsebenzi, ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo akalali akozeli. Noma bangathembisana, kodwa uma sesifika thina asihambi sodwa, kodwa sihamba nensika yefu, sihamba nensika yomlilo, sihamba nomadida, insimbi ezinye. The Lion of Judah, uJehova Jireh, uJehova El Elyon, uJehova Shama, uJehova Elkana, uJehova Shalom. uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu ongalalo ngozeli, liyovuleka ulwandle, ngoba manje khona esihamba naye. Asingene sisodwa, inkazimulo ihlala phezu kwethu. Siyongena labathi angenwa khona, siphume labathi asiphunywa khona. Mayibongwe inkosi. Siyothandaza abathandekayo. Fear not, fear not, fear not, fear not. That job that you have been applying for, baze bathi salulahla ithawula kuyovuleka, ngokuba lo simkhonzayo uyenza izinto ezingenzeki kubantu kuye ziyenzeke. Mayibongwe inkosi. Bathi isikhathi sakho sokuzala siphelile. Bathandekayo thina siphethe umadida, the Alpha and Omega, the beginning and the end. Bathandekayo uyoyenza izinto ezingenzeki kubantu ziyenzeke kuye. Fear not, fear not. Mina ngikhathala ukuthi sekukhuluma ubani,
noma ngakhuluma ubani kuyiphi intaba as long kungakakhulumanga uNkulunkulu bathandekayo siyonqoba njalo akaphelanga ngathi solanka ngakakhulumanga yena sengakaphelanga ngathi nyenzeka ushayeke nje yingoba unguJobe kodwa I'm here to tell you your time to arise has come isikhathi sakho sokuvuka sifikile ushayiwe kwanele but now it is your time to arise ngegama likaJesu. This is our time to arise. This is our time to arise. Sishayiwe sashaywa kodwa manje isikhathi sethu konke kudlwe isikhonyane kuyabuyiswa kuphinda phindiwe angikhathali bathandekayo kungenzeka isipho sakho esavalwa kodwa namhlanje I'm here to tell you okudliwe isikhonyane kuyabuyisa kuphinda phindiwe konke okuvalwe ngamadimoni konke okuvalwe abathakathi kuyabuyiswa kuphinda phindiwe. Mayibonke inkosi siyothandaza uJesu wamethuneni wathi Lazarus come out. Namhlanje bathandekayo we are going to pray. Siyoma namhlanje we are going to stand in a gap of our lives, of our families. Siyomemeza sithi Lazarus come out. Izinto ezifile empilweni sethu siyakusho ukuthi Lazarus come out ngokuba ziyavuswa izinto bezifile ziyavuswa namhlanje ngokuba kungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Hallelujah. Siyathandaza bathandeka. Let us stand on our feet. We are going to pray right now. Let us stand on our feet. You know your situation. You know what you are going through. Just pray namhlanje. Uthi inkosi konke bekufile empilweni yami. Namhlanje makuvuswe ngegama lika Jesu. Zonke izinto beyifile empilweni yami. Ziyavuswa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. I want someone to begin to pray and claim back your things. Izinto bezifile namuhla ziyavuswa. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu onothando siyakholwa nguwe siyakholwa izwi lakho litho kungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka baba wethu namandla namhlanje okungenzeki kubantu kuwe makwenzeke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We are standing in a gap, Lord God. Konke kwakufile empilweni yami namhlanje. I'm standing in the tomb, Lord God. Kwezinto zami I call them out in the name of Jesus. Everything that has been dead in my life is coming out in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu zonke izinto ezifile Nkosi empilweni yami they are coming back again in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba wethu ongcwele siyakhuleka the fire ebandleni lakho nilemandla onke labe secime khona namuhla vuselela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kulekela imvuselelo uNkulunkulu wethu ongcwele vuselela namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nginamandla wokwenza konke ngaye ongiqinisayo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Inyoka nofezela zempilo yami ngiyazinyathela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We are not the subject of poverty in the name of Jesus Christ of Nazareth. We are not the subject of sin, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. We are not the subject of backwardness, Lord God, in the name of Jesus. Asibuyele muva kodwa phambili siyaya ngegama lika Jesu. Onke amaketange bekasibophile not to move forward namhlanje akasanamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha.
uNkulunkulu wethu ongcwele uyayenza indlela empilweni zethu ngegama lika Jesu uyayenza indlela empilweni zethu. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga ngokwenza indlela la ngahambi umuntu khona, siyabonga ngokusiyenzela indlela empilweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele, there is no sickness that shall rule over our bodies in the name of Jesus. Ngemivimbo yakho siphilisiwe ngegama lika Jesu. Lord God, thina asizona izihlupheki ngegama lika Jesu, kodwa sicebile kakhulu in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord God, silver and gold belongs to you. Namhlanje Nkosi nathi sicebile ngegama lika Jesu ngokuba siyizindlalifa zezulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga. Thank you for restoring everything, Lord God, that has been stolen by the enemy in the name of Jesus. Siyahlakaza emkhathini ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu onamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lento bebasazi ngayo namhlanje Nkosi kuyoshintsha i-address ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, sibiza wena namhlanje ngegama lika Jesu, sibiza wena. We are no longer beggars, Lord God, ngegama lika Jesu. Siyakubiza Nkosi njengempumputhe mhlazana imemeza ithi Jesu, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Kanjalo nathi simemeza wena Jesu, Jesu ndodana kaDavide sihawukele. Baba wethu ongcwele, we are praying right now in the name of Jesus. Whatever that is meant for us, we are praying it, Lord God. We are praying for them, Lord God, to locate us. Yonke into edalelwe thina, Lord God, may it locate us in the name of Jesus. We are praying right now in the name of Jesus. Whatever that is meant for us, Lord God, from today, it is locating us. Ngegama lika Jesu, we are praying for a divine favor. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asikwazi ukukhonza wena wedwa, kodwa Nkosi sihlupheke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyanxusa baba wethu ongcwele, sikhiphe kulomgodi esibhajwe kuwona ngegama lika Jesu. Asikwazi ukukhonza wena wedwa Nkosi, kodwa mnini mandla wonke sigxoka amanikiniki. Baba wethu ongcwele, siyanxusana namhlanje ngegama lika Jesu. Thatha indawo baba wethu ongcwele, thatha indawo empilweni zethu. Sithembe wena namhlanje. Siyabonga Nkosi ngokusihambela, siyabonga Nkosi. Abanye Nkosi sibe ngoJobe for isikhathi eside, kodwa namuhla Nkosi konke kuyabuyiswa empilweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, I pray for a favor upon your children, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yonke iminyango beyivaliwe, I pray, Lord God, for them to be opened in the name of Jesus. Lord God, namhlanje uyakubona ukulangazelela kwabantwana bakho. Baba wethu ongcwele, namhlanje bonelela konke okufiswa inhliziyo zabo ngegama lika Jesu. Ngokuba lethi izwi lakho zithokozise ngoJehova, yikhona ezakunika konke okufiswa inhliziyo yakho. Baba wethu ongcwele, laba bantwana bakho
basawuthokozisa ngawe bonelela Nkosi konke okusenhlizweni zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha bahlangabeza Nkosi hlangabeza idingo zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. They are moving from level 1 to level 2, Lord God, from level 2 to level 3, Lord God, in the name of Jesus. Lord God, abasemuva uyababeka phambili ngokuba wena uhlulwa ilutho ngegama lika Jesu. Elevate them, Lord God, ngokuba kungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ongcwele, ibandla lakho alikwazi ukuswela sikhonza wena uNkulunkulu wethu ongcwele. Bonelela baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, ibandla lakho alikwazi ukuswela kuba igolide nesiliva kungokwakho uNkulunkulu ongcwele. Provide your children, Lord God, with the jobs ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukuze indlu yakho Nkosi inakekeleke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, finyelela ezidingweni zabantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We are praying, oh God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, oh God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Heavenly Father. Mayenzeke yakho intando, haye yethu Nkosi, akushabalale yethu kufezeke yakho. Siyalikholwa izwi lakho linguyebo no amen. Baba wethu ongcwele, sayophuma kulena ndawo siphuma ngokukholwa Nkosi kokuthi mnini mandla onke okungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lord God, siyophuma ngalo namnyango kodwa impilo zethu angeke zisafane nakuqala ngegama lika Jesu. I pray for testimonies, Lord God, ngegama lika Jesu. Your children, Lord God, they shall testify in the name of Jesus. Lord God, I pray for more testimonies in the name of Jesus Christ of Nazareth. Labe kuvaleke khona kuyavuleka ngegama lika Jesu. Labe kuvuleke khona kuyavaleka ngegama lika Jesu. Wena uhlulwa ilutho ukugula kweminyaka namhlanje sekuyashabalala kushabalele ngegama lika Jesu. Indlela Nkosi esingene ngayo kulena ndawo ayisoze yafana nendlela esiyokuphuma ngayo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu onamandla. Thatha indawo namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you and we honor you egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu namandla. Thatha indawo namhlanje, size baba wethu ongcwele, singayethi eyethi intando kodwa senze yakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Spirit of the living God. Thatha indawo namhlanje, in the name of Jesus Christ of Nazareth we have prayed in Jesus' name. Amen.